Wena le mchunu lembexembexe le. Mangihlangana nawe ngifuna ukukhahlela ngonyawo emqaleni. Thanda. Noma isimo simanzonzo, thokozela indaba eshisayo, noma isimo simanzonzo. Ngikubingelele ngiphinde ngomukele mbukeli kwesimanzozo, sikulethela zona-ke iy'ndaba efika ngaso-ke isikhathi. Selokhu zabuya-ke laphana-ke kuyipucuzeko Maskandi Festival, ziyakhala ngempela-ke kuyena-ke laphana-ke uwelile-ke usisi wakhe-ke laphana-ke uNgizwe-ke umfokaMchunu. UMbeje-ke akamnike thuba ngempela-ke yena laphana-ke uwelile-ke ulokhu-ke embhoke njalo laphana ey'nkundleni zokuxhumana, kodwa-ke ingxabano yabo akwaziwa-ke ukuthi-ke ngempela-ke iqale kuphi nendawo. Mbukeli, iy'ndaba-ke ayipheli kwesimanzonzo, kepha kuphela-ke isikhathi, siyabuya nezinye ngokuzayo. Siyabonga. Bhasabha wena lemchunu lomvunqo womlomo yathi ikhona leduveti ashira nezandla zimnyama. Ye wena welile mchunu lembexembexe le. Mangihlangana nawe ngifuna ukukhahlela ngonyawo emqaleni. Thanda ukufaza izinto ongazazi. Ayikho into ekhulunywa abafazi. Ukhulumani wena? Ngelala umcimbi wempucuze wawuvevezela uqhuqhe lapha nevest ecream white lapha kuyi-general. Manje usuzofaza izinto ongazazi. Abebezenzisa okathathu kandaba kaMaqhoboza kumina makwala mfokamzizi ubewanyele eliyenza imbongi yomzimkhulu vele inkosi kayiqedwa isikhala silokwe zinodumo uyeza umakhanya njengelanga usimayethwa kwezangakubo umgezezi umgi umdlwele umninethambo umnikizi umshayi wazo zonke insizwa aqede kuwe zoguda umakhulu wethe zonke intombi zicula ngegama lakhe, kanti futhi zonke insizwa zivuka ngegama lakhe. Philani ukufika sekuyasa phakathi mdedana wangenuwasithuthi phakela phakathi, phakela phakathi kwempucuzeko, phika nabula sebeshilo. Ngapha nangapha yabona nasemzimkhulu eJomboshe ngabubuka duze njengomgwedukazi ubathelela njengo-SABC ungahamba phambili njengokhozi ngoba sifana ududume ezinye zivuka zijabalele kodwa kudlale ebhodleni kodwa kudlale bayibhudela bayibhuda ngodlame hayikhuphula bajabula ukuzama umfo kaMpungose phansi kanti emahlathi amnyama wambetha ngabo zozibili ubheke vele ukwanda baliwa ngomthakathi ilazini imlilo yamaphepha ikanyabe khona kwelamankankane ngithukutelisa thukutelisa lapho bezenzisa okathathu kandaba kamaqhoboza kumbi lamakwala mfokamzizi ubeyonyana ecele yenza imbongi yomzimkhulu vele iyofika iqedwa sikhathi nokudumo.